Dokotela. Amen. Amen. Siyabingelela. Yebo. Usuku lomama namhlanje, usuku lomthandazo, Yebo. uLwesine lomkhuleko womama. Manje-ke singena ngo-amen. Sithi Amen. siyabingelela, siyabingelela kakhulu kubathandi bohlelo lwethu nabalandeli bethu abasithandayo nathi esibathandayo. KuLwesine sizothi kukhona imvelo, kukhona isiphiwo. Imvelo nesiphiwo izinto ezingakhandwa abantu, kodwa izinto ey'dalwa uNkulunkulu ongeke uzeze noma usuthanda. Imvelo-ke esizokhuluma ngayo namhlanje ilena ethi kukhona ukuphiwa umntwana oyedwa, bese kuba khona imvelo yokuthi uyakwazi ukuthola abantwana ababili noma bebe bathathu, bese igama laleyo mvelo nesiphiwo kuthiwa amawele, ngoba abantu abazalwa ngosuku olulodwa. Manje namhlanje sizokhuluma ngakho lokho ukuthi uma ube nenhlanhla enjalo, imvelo yakuvuma wathola laba bantwana ababili ngosuku olulodwa noma bathathu noma bane noma bahlanu, yini okumele uyilandele ukuze labantwana bakwazi ukukhula ngokwendlela okuyiyonayona. Number two, yini okumele futhi ungayenzi ukuze bakhule ngendlela okuyiyona. Okwesithathu, phakathi kwenu nobabili, wena baba nomama, yini abayenzayo kini. Leyo nto sizokhuluma ngayo namhlanje. Sithi kubathandi bohlelo lwethu ake sigxile kuyo, ngoba siye sifise ukuthi izinto zethu thina njengabantu sikhulume ngazo kweyethu ishow ukuze abantu bazi ukuthi bayafunda. Number two, bayathola indlela yokuphila ukuthi makulesi simo uphila kanje, uma unamawele uphila kanje. Ilokho esizokhuluma ngakho. Bengibingelela-ke kusisi osiphathela uhlelo, bengibingelela nakini ngendlala nje ukuthi hhayi sizokhuluma ngalokho kuphela, emva kwalokho sidede, kodwa sinezinto ey'ningi esilokhu nje siqhamuka nazo ukuthi uma usubscribe lapha usendaweni e-right kakhulu, uzothola izinto ey'zokusiza kusasa. Ilokho singakaqali ukukhuluma engithi nje angibingelele ngikuthi kancane wonke umuntu abe semqondweni ukuthi sizokhuluma ngani, sizobonisana ngani. Siyabonga kakhulu. Before nje singene ohlelweni lamawele sisazothatha nemibuzo, sine-hour elilodwa kuphela namhlanje, so ngicela abanemibuzo basheshe bayifake imibuzo yabo ukuze ingasaleli ngaphandle. Ngicela sibakhumbuze ukuthi kambe ngomhla ka-1 and 2 abaseGoli kuzobe kwenzekani? Mhla ka-1 and 2 ngizobe ngise-Soweto, eMndeni South, 1625 Mgwena Street. Ngizobe ngisebenzela khona njengenjwayelo, kodwa ngenxa yokuthi uDisemba bengaplanile ukuthi ngizobuyela, abantu abangidinga kakhulu ngicela ukuthi ngibanikeze 2 days kuphela. Ngizoqala ukusebenza ngomhla ka-1, 8 to 8, ngivula ngo-8 ekuseni ngivale ngo-8 futhi ebusuku, lezi nsuku ey'mbili. Bese kuthi-ke ngomhla ka-5 la ekhaya ngizobe senginesipesheli. Zonke izinto zami abantu abay'funayo, amandla bengabi nawo, abanye bazame kungafikeki lapho, ngizocela ukusho ukuthi ngizobe nginesipesheli, one price. Zonke izinto zobe zibiza imali eyodwa, ukuthi leli sonto-ke solisombuluka libhizi kanjalo. 1 and 2 ngibuyela eSoweto eMndeni. Mhla ka-3 ngizobe sengibuya sengizoba amalungiselelo ukuthi-ke nawo umcimbi esizobe sinawo wesipesheli ozobe usekhaya eNdlunkulu, eNanda, eMawoti, la engizobe-ke ngiyenza lolo hlelo kanye ngomhla ka-5. Ilokho esizobe sikwenza. Imtitilizo, sitholela imtitilizo. Ngabe ufuna umuthi wokudlisa indoda? Ngabe ufuna ukukhipha idliso? Kungabe ufuna inyoko ukuze nawe ube yisigwili? Woza kaMnguni, imtitilizo.
Ngizokuthiwa nalapha eButterworth nakhona kunemtitilizo ye-Black Friday. Kunjalo. Kuthiwa nje ayikhekhe u-buy one get one free lapha eButterworth. Iy'nsizwa kuthiwa ibiyindi yofika le-workshop. Kuthiwa umtitilizo, buy one get one free. Manje-ke nemtitilizo ye-Black Friday siyayithola lapha kwaMnguni. Ungadidwa igama elithi Black Friday. Into nje enobumnyama siyikhipha siyilahle lapha. Fonela uMnguni u-073 4970 584. Umtitilizo. Kungabe umenda wuyitholi? Ngizokwenzela i-advert kusasa. Ukhathela abangani bakho behamba ngey'moto ey'nkulu, wozoyitholela inyoka yakho. Umtitilizo, inyoka, u-buy one get one free. Manje kwi-special abafuna otikoloshe bayabathola noma kunezinto ey'kaliwe, bangafiki abantu lapha bazo-queue. Mese ethi umuntu ayi mina cha bandla bengizoyifunela ukuthwala bese uyanqaba hayi cha bengisho ukuthi umtitilizo yabantu abagulayo mhlawumbe abaphethwe yikhanda nabazokhipha inyongo. Cela ubacacisele abantu bangafiki lapha bathi bazolanda iy'gubhu. Yebo, cha impela ngiyabonga kakhulu. Lapha sizobe senza lezi zinto zenhlanhla nje ey'dinga umuntu, impilo, ukugula, into yasekhaya, amadlozi, yabona nje izinto lezi. Kodwa lezi ey'julile njengazi iy'gubhu lezi, inyoka, inkosazana, umhluma emahlayeni, lezi zinto lezi ey'julile zobe zingangeni zona lapha. Kodwa iy'thako ey'zobe sizenzile zobe zi-strong kakhulu ngoba sidinga ukuthi umuntu ozoba ingxenye yespecial impilo yakhe ishintshe, ozoba ingxenye yespecial ishintshe impilo yakhe. Singasho kanjani? Uzobe uphula i-flow x-ray uzobe uyisho amathambo ayenzeka noma bazolanda imithi kuphela? Imithi kuphela kunalento ekuthiwa i-one on one izokwenzeka ngoba ngizobe ngifisa ukuthi uma sengiqedile ngespecial laba abafuna one on one bazoyithola emva kwespecial, bazobe sebenzela nabo sebethola izinto zabo behlolelwe, bafuna ukuhlola benzele zonke izinto. Uma ube nenhlanhla kodwa uzohloleleka nje lapha especially singakayi one on one, uthole izinto zakho nje usheshe ube right. Hayi cha siyezwa, bengizonixoxela enye indaba ngoyixoxa ngelinye ilanga singabe sisachitha isikhathi. Ngicela sihlale phe kodaba esize kulona. Mina into eyenze ngize ngithi ayike sikhulume udaba lamawele ukuthi i-history sayifundiswa abelungu ukuthi amawele kwaZulu ayebulawa. Amawele kwaZulu kwangafanele umuntu abe namawele. Mina-ke bese ngiyayiphika leyo ndaba ngithi because sasingayibhalela i-history yethu ngoba mina ngazi ukuthi singabe sizwe sikaPhunga noMageba. uPhunga noMageba baba amawele. UMkabayi kaJama wayeyiwele. Ngimfundisa i-history-ke nina ama-model seningasazi isiZulu. UMkabayi kaJama wayenewele lakhe nje uSisi Manono kwakumngane omkhulu-ke iwele laMkabayi ngeke ngimtshele ukuthi sazanaphi. Kodwa nje baba amawele bakuphila abaze babulawe babephila before kuze kuphila kabelungu lana. So ngicela ungicacisele leyo ukuthi umuntu menewele ngokosiko elilodwa kufanele lendiswe. Ngiyabonga. Shuthi nje sizoyiqala la ekuqaleni njengoba usuyile kuyo yokhokho nokhulukhulwana bethu njengamaZulu ukuthi-ke babe ngamawele. Amawele ayimvelo njengoba ngike ngayibeka eqeleni ukuthi uNkulunkulu nemvelo nesiphiwo kuyasebenzelana. La uNkulunkulu uma edala umuntu wadala umuntu oyedwa, lo yedwa ukuze abe nomsizi kuthiwa-ke wabona ukuthi akukuhle uma ehlezi yedwa, wayesemlalisa ubuthongo obukhulu, wakhipha ubambo lwakhe walifaka kulo owakhiwayo ongowesifazane. Uma esebakhile labantu bobabili sethi-ke lona lo uyoba ngumsizi wakho. Manje-ke lento yehla njengesibusiso umethi uNkulunkulu-ke
zalalani nande usho kulaba bantu abahleli bobabili. Leyanto yagcina isiyakheka isiba impilo ukuthi uNkulunkulu uma ethandile nedlozi malithandile, lokhu kwanda akwenzeki ngokuthi uzale izingane eziningi, kodwa kuyenzeka abantwana besahleli esibelethweni bande lapho uthola ukuthi bazoba babili. Lento sithi-ke iyisiphiwo ngoba uNkulunkulu uyena kuphela okwazi ukwenza leyo mfihlakalo. Uma sebezaliwe labantwana baba babili, kunobungozi bokuthi baba ngamakhosi. Uma beyamakhosi, amakhosi awahlalelani amabili, awabuselani. Uma bezalwa bona beyamakhosi, umama nobaba kufuneka kube khona ohambayo, ukuhamba ukushona, bese kuba isimiselelo sobukhosi babo laba bekwazi ukuphila. Uma umama nobaba bengahambanga noma kungashonanga muntu, kuba khona impi enkulu phakathi kwabo, kuba khona isichitho esikhulu phakathi kwabo, bese behlukana. Okuwukuthi-ke uma behlukana laba bese bephila impilo yabo kodwa engasekho nina enibalethile, khona lento ekuhlakazekani. Alright, uma kuwukuthi-ke lezi ngane-ke zizaliwe zase ziyaphila, laba abantu abadala sengembuzweni wakho bathatha lento yokuthi ukuze kungafi ubaba, ungabhidliki umuzi sekuxatshwene noma kungahambi umama, akuthathwe elilodwa lendiswe, hhayi onke, lendiswe. Ukwendiswa kwelilodwa kusiza ukuthi leli elizosala liphila likwazi ukuba nomqondo ophelele, liphinde futhi likwazi ukuphila impilo efanele, ngoba uma lizokwendiswa leli akekho umzali ozohamba, lizosala-ke manje leli likwazi ukuphila impilo okuyiyona yona. Ngoba uma ezophila omabili, unina, ubaba nomama bekhona nguNkulunkulu nedlozi bengahambile, kunamasiko alandelwayo okufuna ukuthi mawenziwe kubo labantwana. Unomphela beze benzele inkomo yokuthi sebeyaphucwa ubukhosi. Uma sihamba nayo phansi, ithi inkulumo uma bezalwa kufanele kwenziwe iy'nkukhu eziwu-4, ezimbili zalo, ezimbili zalo, zokuthi bayamukelwa la ekhaya njengamawele. Kuhambe bakhule benzelwe imbuzi yokubanqwambisa. Kuhambe kunesihlahla okuthiwa umngamanzi. Lo mngamanzi lo uma uyowukha uthola umbili njalo and uhlala ngasemfuleni. Kuye kusuka abantu abadala behambe beyofuna lo mngamanzi, bawuxebule bese bewuphotha ngesithanga, bewuphothe. Uma kuphuma lo mnqambo wembuzi wokubanqwambisa labantwana, bese begaqwa lezi impande zalo mngamanzi. Abanye bathi inkamazi, abanye bathi umngamazi. Lesihlahla-ke isona esikwazi ukulapha ubuwele, ngoba abantu kufanele ukuthi uma bekuthiwa bazelwe ekhaya benganikwa uthando. Abantu nje kufuneka sonke isikhathi bahlukunyezwe, mabekhala behambe beyobhuquziswa lapha elokhuzeni emlotheni, ngoba baphila impilo yokuthi akufunakali benike uthando kakhulu. Ekugcineni kosuku uma sebengena esigabeni sokuthi-ke sebeyakhula-ke, beqale phansi futhi benzelwe umhlonyana, bephinde benzelwe umemulo, bephinde benzelwe umcimbi wokuthi bephucwe lobu bukhosi bamawele. Uma bezokhula bebabili behlala ndawonye, oyedwa umqondo wakhe awusebenzi, nento zakhe ayilungi, zilungela lo oyedwa, ngoba lento ifana nalento yokuthi ukhona i-ID, ukhona i-photocopy, kodwa lento ziyafana. Manje uma bezozalwa babizwa ngomuntu oyedwa, ngoba kahle kahle uyedwa umuntu ngokomthetho kumele azalwe, kodwa ngokwemvelo
begcine sebabili bese limala kumqondo lomunye umqondo wakho uthathe kancane lo kusho umhlakaniphelile ngoba uyena ohlakaniphile uyena owenza konke okungukuthi ke amawele ingakho kwakudinga ukuthi elilodwa lendiswe ukuze ikwazi impilo ukuthi iqhubeke ke la ekhaya. One, ubaba nomama bazokwazi ukuhlala kahle la ekhaya, isimiselelo sesenziwe. Number two, lesi sichitho esiba khona asizekwazi manje ukusebenza ngoba nangu omile. Uma kungenjalo umama uzobakhulisa eyedwa noma ubaba uzobakhulisa eyedwa. Amawele angeke uye enyangeni uyothi ufuna imbiza yokuzala amawele, angeke uzusho lokho. Ungahamba inyanga uyiqede noma engakunika inyanga umuthi wokuzala amawele uthi uyabona amawele asekhona, kuzobe kungesiwona umuthi wenyanga. Amawele njengoba ngithi ayimvelo, ayahamba amawele. Uma ugogo wakho ozala uma wakho wayeyiwele, uma wakho wangaba yiwele, kufuneke nazi ukuthi ey'ngane zikama wakho khona ezozala amawele ngoba kubanjwe lento kagogo. Mhlawumbe umkhulu wayeyiwele, emadodaneni akhe ikhona indodana ezozala amawele. Mhlawumbe umama uyiwele, ey'nganeni zakhe ikhona ingane ezoba yiwele. Ubuwele buhamba kanjalo, bufana nesifo leso kuthiwa ikhensa. Uma umuntu ephethwe ikhensa la ekhaya washona ngekhensa, izohamba iphathe omunye, kuyalandelana. So ney'ngane-ke lezi zamawele ziqhamuka kanjalo phakathi kwekhaya, ingakho zanda kanjalo. Ekhaya kithi ugogo ozala ubaba wayeyiwele, kodwa yena wangawazala amawele ey'nganeni zakhe. Kodwa kithina bakhona abanamawele ngoba leya nto iyini isuka lapha emuva ugogo. Kuyo yonke-ke imizi kunjalo, into ekhona eyenzakalayo. Okunezinto ezokuthi amawele njengoba ewumuntu munye anayo imithetho yawo wokuthi uma elilodwa like lathola umkhwenyana ofuna ukulilobola, lowo mkhwenyana lowo akakwazi ukulobola lona lodwa. Uma bebize amathanki amanzi amabili ey'bizweni elilodwa, uzothenga amathanki awu-2. Uma kuzingubo zokulala babize mhlambe 30, uzothenga 60. Uma kuwamacansi awu-30 uzothenga u-60, njalo konke akwenzayo ukuze lo mshado wakhe nalo muza wakhaya ube yimpumelelo. Kufuneka abenzele bobabili. Iveli iqala igqokwe ilo ongeza ukushada bese igqokwa ilo oshadayo. Nginombuzo lana dokotela. Manje umkhonyana mekufanele alobole bobabili, netoftofu uyithola kubona bobabili? Cha, umkhwelo wenza lokho nje kuphela, ukulobola ngapha. Okunye nokunye-ke mhlambe imfihlakalo ethize esingeke siyazi, kodwa khona ubalobola bobabili lamakhosikazi. Uma ezolobola elilodwa elinye engaliloboli, ngeke lize lihlale leliya, ngeke leliyana lize lihlale. Kufunakala abalobole bobabili ukuze lizohlala leli. Nanokuthi uma uNkulunkulu ezokhumbula elinye alilande esezaliwa phila, uma selishona seliyobekwa emalibeni, kuqala ngaleli eliphilayo, lingene lona kuqala, lilale njengomfanekiso wokufa, ligqitshwe kancane bese liyakhishwa bese yangena-ke umfowabo. Lihamba kanjalo-ke iwele. Number 2, babantu abaphila impilo yokuthi uma behleli ndawonye bayazwana manje, khona lapho futhi abasezwani, sebeyaxabana, bayadikila, banenhliziyo ey'ncane,
badinga isineke, yonke lento abantu okwakuthi kuqala endulo uma lizozalwa elinye lithathwe lisiwe kude bengadibani ngoba kwakhiwa ini umqondo ngesimo sempilo. Kwahamba kwenzeka lento yokuthi bavele bekhule bengazana ngempela, bevele behlangane, bevele bethandane, wazi uyibona, bethandane begcine noma ethi ngicela ekhaya beyokubona ukuthi sengithola umuntu. Bafika la bobabili angabe sazi lo mama manje, mhlawumbe umama mhlawumbe ubaba, ukuthi uzothini iy'ngane zamawele seyiqhamuka seziyathandana. So-ke yagcina isibalekiswa-ke lento kwathiwa cha, akwenziwa indlela ukuthi noma bengaqhelelaniswa kodwa abahlalahlale bebonana, abahlalahlale njalo bebonana ngoba kubalekelwa lezo zinto lezo. Okuthi abanye baney'ngane kumanje bahlukaniswa abazali, bashona bonke abazali, bagcina sebey'hlanganela bona, bathandana, bathola iy'ngane, bayaphila bayaqhubeka. Sekuvela manje uma behamba kubathandaza ukuthi nina ninegazi elilodwa yindaba. Tholakala ukuthi manje hayi bo la bantu laba bomuntu oyedwa kwathiwa lutho ababonane khona bezokwazana. Le nto esikhuluma ngayo ithi awukwazi ukujabulela ukuthola amawele ukuthi hayi sekunamawele ku-right bese ugcina ungalwenzi uhlelo lokuthi wenza amasiko akhona njengoba kade siwachaza, uwalandelele ukuthi hayi makunje emaweleni ngenza kanje, makunje ngenza kanje, makunje ngenza kanje, ukuze bekwazi ukuthi ngoba fana nokuthi uma begula akushiyi ukuthi bayagula, kuthiwa bafile. Manje bone nje ukuthi bayagula, kuthiwa nazi izinto y'file, zifile lezi zinto njalo, zifile lezi zinto ukuze bezonjani, bezophila. Abantu abangafuni ukuthi balokhuzane, batotoswe, abantu futhi uma begula nje besiwe lapha elokhuzeni ezaleni bese begezwa ngemso. Ingakho phela sikhuluma ngalesi sihloko ngoba kunalo mlotha okuthiwa umlotha wamandiya otholakala emakhemisi. Into engagula ingane, umama amawele uhlala eflethini agijime abathele ngomlotha wamandiya. Bhede kakhulu ngoba bathelwa ngomlotha wezinkuni lo osuke ubasiwe ekhaya, wabasa bese kuyahanjwa uyochithwa ngaphandle, kuthiwa ikuphi-ke isezaleni la ukuthi uma begula noma benani nani bethathe bogezwe ezaleni emlotheni. Manje uma usuthatha lo wamandiya ubahuqa ngawo, ubageza ngawo, usuke usuphambanisa ngoba gcina manje sebephila impilo yobundiya ngoba leya mlotha uthathwa indiya elishonile lishiswe bese kuthiwa umlotha walo uzothathwa uyophoswa olwandle, bese amandiya lawa enza lezi zinto zamakhemisi athenge leyo mlotha leyo ukuthi ningayilahli olwandle, soyisebenzisa, beyithathe bese benza lesihlahla kuthiwa umunga, besipheke sibili sibe amalahle, sibe umlotha bese siyagulwa sibe impuphu sicoyisakale, bese kuthathwa kancane u-original wendiya elashona lashiswa kuthelwe kancane laphana kuloya mlotha bese kufakwa kahle, bese kuyabhalwa ngaphandle ukuthi-ke umlotha wamandiya. So wena uma uthatha leyo nto ngokwazi ukuthi umlotha, usufaka leya ngane kuphi, enkingeni. Ingakho iy'nyanga nabathandazi leya nto beyisebenzisa uma kuthiwa kwakhiwa iy'washo zokususa amabhadi noma iy'washo zokususa iminyama, iy'washo zokususa isilwane. Othanda indiya maliqhamuka nombani uyadela. So-ke yinto leyo ekhona okubiza ukuthi-ke njengoba ulalele isho uyiqaphele ngoba abanye abantu izinto ngokushawa izimo. Bakhona abantu abahleli emaflethini hhayi ngoba bethanda, izimo alikho ikhaya. Abanye bahlezi ey'ndaweni zabelungu okunganzima ukuthi abase ethi wenzela ukuthi ageze kahle ingane ezaleni, kodwa musa ukuthatha loya mlotha ugeze ngawo ingane uma kufikile lesi simo leso ngoba uzobe usuyigaxelisa. So izinto-ke lezo zokuthi njengoba sikule TV
esizoxwayisa ngazo futhi, ngoba engathi umuntu hayi mina ngikhathazeki, ngivele ngilanda umlosi wamandenje ngimgeze, uyabona, kanti uyamgqilaza. Awukhathazeki impela wena, kodwa ugqilaza yena, ngoba leya nto kuthathwa inhlanganisela yey'nkuni esuke kubaswe ngazo la ekhaya, umlotha uqoqwe uyochithwa ngaphandle. Ngalesi ingane igeze, kudala wawuthi uma uphethwe yisisu kukhiwe lapha emlothweni, kuqoze kuthiwa phuza kuphele, ngoba kunenhlanganisela yani izihlahla. Umuntu obuka le video nolalele njengamanje, isikhathi sokuthi acaphele nokubukisisa ukuthi ulandelise ngakho na, noma ekhaya bakwenzele ngakho na izinto zakho, ukuze impilo iqhubeke, ngoba liyafa umqondo elinye iwele uphele nya, libe nenkinga esikoleni, libe nenkinga emsebenzini, libe nenkinga empilweni. Umqondo uthathwa ileli. Uma linabazali abazosukuma benza lento okuthiwa igobongo lamawele, leli gobongo lamawele kuye kuthathwe impande zesihlahla ey'hlanganayo zibe mbili, kuphinde kuthathwe impande zesihlahla othi mawusimba uthole siwumfana, uphinde uthole siyintombazane, esinye mawusimba uthole sabafana abawu-2. Ilapho okuthathwa khona amawele-ke awubulili obuhlukene, alungiselwe ngalelo gobongo. Mawubulili obufanayo alungiselwe ngalelo gobongo. Lezo zinto lezo zenzelwa wona ini amawele ngalelo gobongo, kuze kufike kuleli gobongo kuthiwa isambulo, la khona kusuke kumbulwa khona umqondo waleli, bese kube khona impande okuthiwa umalibuye, idlozi. So ingqondo ngoba isuke ithathekile ngokobuwele ibuyiswe. So leyo nto idinga abantu abazosukumela iy'ngane zabo ngokwekusasa, befune lezo zinto noma lezo mpande ukuthi abamiselelwe, beshayelwe lamagobongo, bephakanyisele wona ukuze ihambe ngendlela yabo, ngendlela enhle impilo yabo, ngoba bayabantu ngampela ngampela abamakhosi abadinga ngaso sonke isikhathi ukuhlala benakiwe ngokwamasiko nangakho konke. Ugcine usubona ukuthi yabo manje sekungcono ngoba ngilandelile. Ngicela ukuma kancane uma kukhona okushiwoyo usisi umphathi wethu wohlelo, sizwe ukuthi-ke sithini noma uthini, siqhubeke sigcine la ufuna la sigcine sifike khona. Kwaze kwanzima-ke lokho, kodwa-ke awasabulawa ngithi manje. Cha, awasabulawa, awasabulawa. Siqeda ishow athi umuntu awangisayizwanga le phathi bengisayobulaliwele. Ngicela ubatshele ukuthi hayi asawabulala amawele. uMkabayi wayenewele lakhe, uPhunga wayenewele lakhe, uMageba uMkabayi wayenewele lakhe, umama. So kwakudala njengoba echaza uMnguni ukuthi ayengabulawa, amanye ayehlukaniswa, amanye abulawe ngoba kwenziwani, kwenzela ukuthi umqondo ungayi kuleli linye. Savelelwa-ke iy'dongi seyizothi zamawele. Ngicela sithathe imibuzo. Before sithathe imibuzo, thank you very much kuZamo Misi for i-super chats. Thank you so much. I-super chat lapha siphethe ama-Canadian dollars. Super chat ya $10 wonke, cabanga. Siyabonga kakhulu Zamo, uNkulunkulu akwandisele. Guys, if you would like to support the channel, mungabe ubheka lapha enzansi kune-sign ye-dollar, uma ucipheza kuyona uyakwazi ukuthi ufake nangunoma yiphi currency, ngisho ngakuthiwa ukuyiphi country, ufaka noma imalini ofisa ukusupporta ngayo ukuze siqhubeke sikwazi ukuqhubeka sithenge ne-equipment, sidle nathi nama-chips njengani, kube mnandi nje. Thank you so much Zamo, siyabonga kakhulu. Khona umbuzo osungidukele bengiwufakile. Now uSive Gwina uthi makukho amawele ekhaya lize elinye lingabikho kuthiwani ngesiko, cause I'm sure banesiko labo amawele. I am not understanding Sive, ngicela uphinde ubhale lo mbuzo cause angiwuzwa kahle ukuthi uthini. Kodwa ake uthi ngibuza udokotela, mhlambe yena uyawuzwa. Dokotela, uyawuzwa umbuzo uthi makukho amawele ekhaya lize elinye lingabikho kuthiwani ngesiko,
because I am sure banesiko labo amawele. Lo mbuzo uqondene nalabantu abahluleka ukubona ingubo ukuzala umbethe. Kunabantu la abathi muzala umbethe usukuyiwele. Abadumise lokho nje ukuthi muzala umbethe usukuyiwele. Okungukuthi ke kuyenzeka umuntu ahlolwe umntwana ahlolwe engakabi khona. Kubonakala ukuthi lo mntwana ozomthola owomfana, lo mntwana ozomthola bamawele, labantu ozobathola mhlawumbe intombazana. Bese vele kuthiwa hayi uzothola abantwana abawu-2. Mhlawumbe nodokotela baze nabo babone bethi bawu-2 abantu abezala. Uma eseteta kuphuma oyedwa bese emqondweni kufika ukuthi cha kwakushiwo nje ukuthi bazoba babili, futhi lo yedwa ufele ngaphakathi. Kanti cha bo ingubo. Alikho iwele ongathi likhona lingaveli, cha. Ayavela omabili. Mhlawumbe elilodwa la liphume selithule kodwa lizobonakala. Ngaleyo ndlela ke amasiko ewele elihambile newele eliphila ayafana. Lo ngasekho udinga into zakhe kulo. Lo ophilayo naye menza into uyenza ifane neyalo. Alikho isiko elenzela iwele elendile newele eliphilayo. Benzelwa ngokufana konke bobabili njengoba sike sachaza ekuqaleni ukuthi kwenzeka kanjani. Okuyindida ile ukuthi umuntu mazala embethe uyiwele. Ilokho okudidisanayo ukuthi ke akekho umuntu oyiwele ukuthi wazala embethe. Ungahamba uyephi noma ungabuza kunombani uyokutshela. Uma wazala wembethe ufana nomuntu ohlonishiwe ngeziqu ezithize zokuthi la ekhaya uzoba yingxenye yomndeni, uzoba yilunga elizoshintsha impilo la ekhaya bese ehlonishiswa ngokwemvelo. Futhi nalokho ambathiswe amandla okumela leli khaya, okuyinto ethi kuhamba kuhambe kuthi mase kuphakathi. Uma le ngubo ingakazenzelwe lutho, engakazibongwe, ingakaze yembulwe, laba abanikazi bayo bayayivala. Ukuyivala kwabo ilento eyenza ukuthi wena ungalungelwa yilutho, uphele umsebenzi, uphele lekho konke, ugcine usuyojika ejele, uswenza ingubo ayibongiwe, awuloniwele ngalokho. Lokho yikho ngibonga umbuzo ukuthi abantu bazi ukuthi nje wazala umbethe uyiwele. Cha, awusilona nje iwele. Iwele abantu, akushiwongo ingubo lembathwa. Iwele abantu abazalwa ngosuku olulodwa. Bese kuzoba khona ingubo echaza inhlonipheko nenhlanhla osuke wena unayo. So lo mbuzo ubuqondo ukubuza mayelana newele elizalwa lilodwa kuthiwa elinye liphelele ngaphakathi. Cha, akwenzeki kanjani, kuyinto engekho. Cha, siyezwa kakhulu, ngiyajabula kakhulu kuleyo ndawo uma ungabe uthi iwele lakho mekuthi lenda fanele ulenzele izinto sazenza nawe usuphila. Ngiyafisa ukuthi leyo nto siyithathe siyise nakuhulumeni wethu uRamaphosa, simchazele ukuthi uma ungabe wawunewele lenda fanele uhole kabili iqolo ngoba manje uzokuqhatha newele lakho eselashona. Umbuzo olandelayo uZanele Simelane uthi hello sisi Dr. Mnguni, nami ngiyiwele manje leli lilodwa alizwa lize liflathele nomndeni, ngiyakhathazeka ngalo. Ukhathazekile uZanele ngewele lakhe uthi nje lelinye alizwa lize liflathele nomndeni. Singathini kuyena? Ngiyabonga. Kusale lapha emasikweni okulandelela kwawo ngoba kufunakala uma iwele lizozalwa abasekhaya belandelele. Kodwa uma ukuthi abazali abasekho, lo yedwa mhlawumbe uyabona ukuthi umfowethu unenkinga, ake enzelwe lamagobongo bengiwasho, adliswe wona ngoba njengoba kuthiwa amakhosi nje amakhosi ngoba banganyiwe abantu abathile. Kufuneke badle amagobongo ukuze zikwazi into zabo ukuhamba ngendlela. Kodwa uma esemdala esexabana nomndeni esehlupha, sekubalulekile ukuthi kube nendlela ejulile yokuthi asondezwe ekhaya eselungiselela izinto zakhe, akwazi ukuthi impilo yakhe iqhubeke phambili. Thank you so much Simphiwe Ndlela, ngiyabonga kakhulu. Hawu
wavuka mathenji, wavuka ngo-100 wonke pho. Awavuka mathenji. Kusasa nje, ngo-12 nini umtitilizo ngomhla 5. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much. God bless you. Asibheke eminye imibuzo uthini? Abanye bathi bazalwa bembethe. Okay, sorry kancane ngisabheke imibuzo la. Miningi eminye imibuzo engachumi kulento esikhuluma ngayo. Ngicela sizame ukuthi sibuze imibuzo emayelana namawele. Singabuzi ngey'gubhu eziba inyoka sibe sikhuluma ngamawele. Nangothi uyawadinga amawele, awunawo umuthana nje wokuthi bathole amawele abawadingayo? Cha, amawele njengoba ewadinga nje umfowethu uzowathola amawele, awanankinga. Akaye nje emsamo ayewacela khona kubantu abadala. Ukuthi-ke bantu abadala ngiyafisa ukuthi inhlanhla yamawele ingapheli la ekhaya. Ngizocela ukuthi ningiphe wona, ngizowanakekela, ngizowakhulisa noma ngabe ekhaya koma noma ngabe kithi, kodwa ngicela inhlanhla yawo ize kimi, ngiyawadinga. Ayikho inkinga, angakhiphi imali, angakhiphi ngisisende, ayikho inyanga ezomenzela umuthi wamawele. Akahambe nje ayocela emsamo, uzowathola ngokucela emsamo. Nangocela ama-direction okuza ekhaya kwakho Mnguni, ngicela simnike ama-direction uma ungabe uphuma uma ungabe usuka eThekwini ukuthi uza kanjani emawoti kwakho. Yebo, umuza kwami ugibela emakethe, ucele eze emawoti, imakethe Senanda Rank. Ucela emawoti, wehle esitobhini emaromini. Uma wehla nje esitobhini emaromini, uwodwa umgwaqo onyukayo, unyuke ngawo, ubhalwe uMazwi Mbele Road. Khuphuke ngawo uzifike phezulu, udlula iposi ka-right, uqhubeke. U-right wokuqala uyawuyeka muhamba phansi. U-right wesibili ungena ngawo. Muhamba ngemoto ungena ngo-right wesithathu. Umuzi opendwe ngopende ophephule, iwona kuphela. Ngeke uduke nje, uma usubone lapho nje ikhona. Hayi, siyabonga kakhulu. Sicela usenzele ividiyo ozoyifaka nakwi-channel yakho, bayalela abantu ukuthi uma befuna ukuza, ngoba baye bafone kwenye inkathi ukuthi bafuna ama-direction kanti ubhizi. So mekuzoba nevidiyo echaza ama-direction. Siyabonga kakhulu. Uyakhula Dr. Mnguni channel la ku-YouTube. Siyabonga kubo bonke asebe-subscribe-ile. If ungasubscribe, siyacela usubscribe, kumahhala ukusubscribe. Subscribe ku-Dr. Mnguni TV, usubscribe ku-Thenjiwe TV, usubscribe ku-Thenjiwe Comedy, usubscribe kunsizwa esisebenza nayo kakhulu ku-Thenjiwe TV, uThando Comedy. Futhi siyapromise ukuthi awusubscribe kuphela, i-content ikhona, kuningi ozokuthola. Isa Jackie Khumalo uthi mina ngithe uma ngiteta amawele savele sahlukana. Endakayedwa nomunye emfakazela uMgomezulu ethi nami kwabanjalo, but kungcono khona lokho kunokuthi kufe izingane. Kungabe uthini kulamakhaphuli athi mengabe eqeda ukuthola amawele bamane bahlukane? Khona into abangayenza ukupreventa lokho, noma ikhona into angayenza umuntu ukuthi athi mase watholile amawele inga-affecteki i-relationship yakhe? Yini ongabasiza ngayo ukuthi bayenze usiko? Cha, kubuhlungu khona ukukhulisa iy'ngane suwedwa, mhlawumbe ubaba wazo engasekho. And kumnandi futhi uma nindawonye, ubaba nomama ney'ngane zabo, mhlawumbe ubaba aphathenye nomama aphathenye, kuyahanjwa, kuba kuhle. Kodwa ngesimo sokuthi bayisichitho vele bona, ubukhosi benu bayabuhlakaza. Into ebaluleke kakhulu ilento yokuthola enziwa odokotela besilungu, ukuthi ingane bayakwazi ukuyibona ukuthi inganeni, bayibona njengakazalwa, besho futhi ukuthi hhayi, ingane kube ingane ethile. Mhlambe lapho-ke ningaqalela lapho ukuthola, njengoba nalo uhlelo selivele, niqale lapho nilandelele ukuthi nje
uma sibathola sokwenza njani sesichazileke senilandelela kodwa uma sekwenzekile njengoba sebebeka ukuthi sekwahlukwana nobani akaxole inhliziyo ayamukele ukuthi cha imbangela ile ungabe usabheka ichitho ungasabheka lutho imbangela ukuba khona kwakho ukuze kungashoni umuntu phakathi kwenu noma kungashoni elilodwa akuhlukanani uba baphile le noma baphile le ngoba nabo bebenziwe njalo omunye uphila le omunye aphile le okuyinto ethi uma kuzozalwa inkosi noma inkosi mayise izothola umfazi ezomlotsholelwa isizwe emva kokhothama kayise kuye kufanele lowo mfazi lowo uma ezozala indodana iyathatha futhi nayo iyohlaliswa kude iyobuya mhla kwashona uyise nayo futhi mithole inkosana iyayithatha iyohlalisa kude izibuye mhla kushona uyise so impilo yobukhosi leyo okubele ukuthi ke nombani ayicabanga axole amukele nje ukuthi uNkulunkulu yena omuphe NanguThemba Dlamini sorry uThemba Dlamini ubuza ukuthi ngabe iqiniso yini ukuthi amawele kumele akumele aye kobhukude olwandle noma emfuleni makunjalo kudalwa yini lokho ngabe iqiniso ukuthi amawele akufanele ayobhukude olwandle noma emfuleni makuyiqiniso kudalwa yini lokho sikhule kunjalo ukuthi amawele awangeni emfuleni noma olwandle umeka angena emfuleni noma olwandle elilodwa alibuyi kubuye elilodwa into nje esikhule kushiwo njalo kodwa imbangela nocwaningo esilwenzayo asitholi kahle ukuthi yindaba bengangeni bonke futhi yindaba mabengenile kuthiwa kubuya oyedwa okungukuthi lapha ngaphakathi kunalento ukuthi elinye iwele liyenda kuyenzeka bakhona bakhulela ekhaya futhi abazali bakhona bobabili noma ubaba nomama bakhona kuyaphilwa nje bakhona abanjalo bese kuthiwa emfuleni laba amadlozi omfula uyibona abahlala emfuleni mhlawumbe bethatha elilodwa ngalokho lingatholwa lithola selithule ilezo zathu kodwa njengokuthi sikhuluma iqiniso kubantu abasilalele sithi asinayo iqiniso kakhulu lalokho ngoba mina nginabo bayahamba nje bobhukuda lapho olwandle babuye futhi bonke angazi ukuthi kwenziwa yini lokho nabanye bakweminye imizi ngiyangibona behambe bobhukuda bebuye kodwa asazi ukuthi kwenziwa yini into le ngingacela ukuthi siyilandelele ngelinye ilanga ekuhambeni kwesikhathi sizoyisho le mfihlo ukuthi hayi kwenziwa yilokhu hayi noma kwenziwa yilokhu kodwa kwamanje isenjengoba ngiyichaza ukuthi ihamba kanjani kodwa ngibona namanje bebhukuda nje bebuye angazi ukuthi babuyelani nalabo bahambayo angazi ukuthi kusekwenze njani noma kuqondaniswa ukuthi mhlawumbe akekho owendele omunye ubaba nomama bakhona begcine sebemthatha abantu abadala ngoba ulwandle nalo luwumhlaba ulwandle nalo futhi luyizulu ulwandle luphelele ayikho into engekho lwandle mhlambe ilokho singayibeka kanjalo siyabonga kakhulu manje kwenziwa njani uma kuyiwele lentombazane nomfana noThabisile naye ubuza kona umbuzo obubuzo uzanele ukuthi kuyiwele lentombazane nomfana kwenziwa njani ngamalobolo njengoba nje kade uthi oblanket bayaphindaphinda izinto zokulobola ziyaphindaphinda mekuthi kamawele umfana nentombazane kwenziwa njani ngamalobolo nanokuthi mekuwumfana meyolobola naye fanele kushuthi intombazane bayilobole kabili kube ngathi ilotsholwa yibona bobabili ngoba naye phela unewele fanele enze lento ayenzayo umuntu kodwa engaqomi ingane iwele alotsholwe kabili hayi lento le yenziwa emantombazaneni omabili uma amantombazane uthwelamana nje leli uma like lathanda lo uzolobola omabili kodwa makuwumfana hayi akwenzeki kanjalo mangumfana nje akwenzeki kanjalo makuwumfana nentombazane uma intombazane silotsholwa
kuye kulotsholwe yona kuphela. Angazi kungani umfana yena engalotsholwa, kodwa ngiyazi ukuthi ngesiko umfana akazaqhome, umfana akazathanda. Khona leya nto oke wayisho ukuthi uma kuwukuthi umkhwenyana uzolobola bobabili, umbatha nabo yini bobabili na? Ngizibe ngamabomu, kodwa eqinisweni ngokwemfihlo kuba njalo. Bese kuba ukuthi-ke uma-ke sekuleli selumfana-ke kukhona izinto engekwazi ukwenziwa eziyisiko, ingakho-ke kungangeni umfana nje, cha akangeni. Wengaba khona kulotshwa udadewabo kwenziwe konke, kodwa hhayi ukuthi yena khona into ezokwenziwa kuye. Ngicathi ku-right. Eyi, ya ne sebeyolobola amaweleka abafana abafuna nje ukuthi babathole bobabili. Hhayi, akusenziwa into eyayenziwa mandulo, ayenziwa manje. Eyi, ngiyanazi phela ninjalo. Siyasibona kwezinye iy'nkathi uthole ukuthi kuthiwa yowele bebeshada kanye kanye ngosuku olulodwa kodwa beshada nabantu abahlukene. Ngoba ngiye ngibone uma kushada iwele kuye kuthiwe nalo omunye oyiwele lakhe ikakhulukazi lesifazane akayigqoke nayo ingubo yokushada, kwenziwe yonke into le yenziwa kulo munye. Uma kuthi bashada kanye kanye kwenziwa kanjani? Kodwa bashada nabantu abahlukene. Hawu, iyimpi leyo nto. Iyimpi leyo nto. Ngike ngafunda kwelinye iphephandaba kudala, ngisazi ukuthi kunini amawele nje awu-2 bashade nomunye ubhuti. Kathi kwaphuma nje emaphepheni bayisholobola ukuthi bakhetha nje ukuthi ngoba bahlukani kungcono bethande umuntu oyedwa. Imfihlo-ke ithi leli eliqala lathanda umuntu, leli lingekho lisuke selitshontshe nenhliziyo yalo. Mhlazane limbona lo muntu lo mase lo esekhipha igama ukuthi uyamthanda lo, mhlazane limbona leli nalo livele limthande lona. Kodwa ngokubamba isimo sokuthi asikwazi ukuthanda umuntu oyedwa bese liqale yala indlela nalo ukuthanda owalo, kodwa inhliziyo isuke ingapha. So into-ke leyo-ke eyimfihlo nesingeke sime ngayo phambi kwabantu nakubantu, ngoba indlela okwenzeka ngayo izinto azifani. Bakhona abangathi hhayi thina samawele kodwa hhayi sithanda izinto ezingafani, ngoba kuqala amawele ayegqoka izinto ey'fanayo ngaso sonke isikhathi. Babegqoke izinto ey'fanayo, uma kuthiwa nje bagqoke iy'ngubo ziyafana, ngisho ini babegqoke into ey'fanayo kudala. Kodwa bakhona manje abangathi hhayi samawele impela, kodwa mina ngithanda ukwenza kanje, noma ethi ngithanda ukwenza kanje. Engithi-ke uma kuthiwa bashada bobabili ngosuku olulodwa ayikho inkinga, indlela nabo abadaleleke ngayo. La kunohlelo olukhona uSisithenjiwe ne-crew yakhe ababhizi ngalo lokulanda laba bantu abaganwe isithembu, laba bantu abaganwe abantu bandawonye, laba bantu abaganwe izelamani. Kuza la kukhona la engibone khona kancane okuzoke kuvezwe amawele agane umuntu oyedwa, okuyizinto lezo engithi-ke niyohamba hambe nizithole ukuthi kukhona ukuthi ngempela begcine begane umuntu oyedwa. And uma befakwa imibuzo uyasho ukuthi hayi ngangihluleka ukuhlala ngaphandle kukadadewethu, ngabona ukuthi ungcono ngibuye ngizohlala ngapha, ngoba elinye uma lizogana lishade, elinye ngibona kulibhedele kungalungi lutho, lithi liyazama kungalungi, lithi liyazama kungalungi, elinye ligcina leli lithi hhayi wozigane nawe sihlale la, kugcina sekuba njalo. Izinto-ke lezi ey'khona engidlulayo kuzo enginikeza umlaleli nomthandi wethu ukuthi kuzohamba kambe kube khona uhlelo enizolibona oluzoba njalo, olube lukhuluma ngayo lento yokuthi bayamgana umuntu oyedwa laba bantu ngoba banenhliziyo eyi-1. Futhi beyifunela bona kungakhona ukuthi iyona indoda ebaphoqile bathi hhayi thina musithatha sinjengemtitilizo yaka-Dr. Mnguni, buy 1 get 1 free. Awutholi nje oyedwa, azidlali kanjalo.
Nawo omunye umbuzo baningi futhi abanayo umbuzo lo onjengokazama omisi othi kwenzekani uma ngabe kuwukuthi amawele ashona ungakateti ley'ngane zizalwe sey'thule noma yishonele esiswini, kwenzekani uma kuwukuthi kwamawele ngabe khona usiko okumele ulenze? Umbuzo-ke obaluleke kakhulu. Angithi njengoba beyisipho sakho esivela kumdali nabantu bakini abakupha sona nabavusa ubukhosi la ekhaya, uma kuwukuthi abaphilanga, ingizwisa ubuhlungu le ngoba kukhona abangaphili ngoba bebulewe ngenhloso ukuthi ngizothini ekhaya, ngizophazamiseka esikoleni, noma sesihlukene nobaba walezi ngane, angivele ngenze uhlelo ukuthi ngibakhiphe noma ngibahlenge ukuthi bangaphili, ngiqhubeke nempilo. Isijeziso sakho siba sikhulu kunalo owatholile, baphuma ngey'zathu zokugula. Base sesifika la ekuthenini benzelwa kanjani wena owazama ukuthi uhlela impilo yakho, baphazamiseka. Susenkingeni yokuthi abasabi inhlanhla kuwe, sebeba yishwa elikhulu kuwe, baba yinhlupheko eziphele kuwena. Kodwa wena abashone ngesizathu sokuthi impilo ubathanda, into omele uyenze, landela imigomo yokuthi-ke kufanele ugeze wena, nabo bagezwe, baqanjwe amagama, benzelwe amaladi, bamiselelwe, bakhungwe, bacelwe. Sebezosebenza lobu bukhosi babo, bazosebenza kuwe bekumoya. Abasezokuthi sebenza ubukhosi babo ubabone ngoba basekho. Sebezophila kuwe manje nobunhlanhla bobukhosi ngokukamoya. Kodwa wena obakhiphe ngesizathu, bazophila ngobubhadi noma ngeshwa kwelikamoya. Mawuthi wenza izinto zakho zingalungi, ukhalelwa ziy'ngane ezimbili ngesimo sokuthi baphume ngenhloso. Noma usuthi uyabalungisela-ke nawe, uyabakhanyisela, uyabalayithela, kodwa inhlawulo nesijeziso sokubakhipha kubalulekile wazi ukuthi solokhu sikushaye njalo. Siyezwa impela. UPhakamani uthi if elilodwa selenda liselincane, imaphi amasiko okumele leli elisele liwalandele? Uma kuwukuthi elilodwa iwele lenda liselincane, lo sele osaphila, imaphi amasiko okumele awalandele? Ngiyabonga. Amasiko okumele awalandele ilawa esithe akakwazi ukwenza into lomunye engamenzeli, ilokho. Futhi aqaphele lapho nje ukuthi uma kuwukuthi ukhona umsebenzi awenzayo wenza ngembuzi, zizoba mbili. Khona umsebenzi awenzayo wenza ngey'nkukhu ey'mbili, zizoba u-4. Ilokho angamkhohlwa umfowabo. Iyakwazi impilo lapho ukuqhubeke phambili. OkaDoreen ucishe ufane naloya, kodwa ngizowubuza ngoba uhlukile nje kancane. Uthi ngiyabingelela ohlelweni, ngicela ukubuza, mina ngathola amawele lenda elinye kodwa ngikaze ngiwenzele lutho, bathi akufanele ngoba ngenze lutho ngoba leli linye alisekho. Kushuthi mengabe lilodwa le njengoba selenda, kushuthi akakwazi kwenza birthday party, akakwazi kwenza lutho uDoreen, akakwazi ukulenzela lutho leli lisaphila uma kunjalo. Hayi, uyakwazi nje, funeka abenzele, funeka abenzele, alikhumbule. Akithi menza phela wenzakalele likhona. Mina into engiyaziyo ngamawele, awukwazi ukuthi ngoba leli alisekho, leli liyaphila, bese uthi wena wozomela iwele lingasekho. Akwenziwa-ke lokho, ukuthi uthathe ingane uthi ngicela umele leli wele lingasekho, uhlalise nangu udadewenu, umele udadewabo ongasekho. Akwenziwa lokho. Lo uhlala la, ukhona lo mfowabo la eceleni, wenza noma yini, ayikho inkinga, akukho ongakwazi ukwenza. Ngisho noma mhlawumbe muwenza asithi nje umenzela i-21st, uthenga amakhekhe amabili kodwa ayihlalele yedwa etafuleni, angalokhu emiswa umuntu ongalona iwele lakhe. Cha, akwenziwa kanjalo. Uhlala la nelokhu uza ney'nkomo uma kuthi useyemuliswa ziba mbili, ngoba khona naloyalo. Umuntu omelwayo, umuntu osuke yedwa washona, bese kuthiwa-ke cha, uzomelwa-ke ingane ethile, noma umama la ekhaya akashadile washona, sekwenziwe isiko lokuthi seyashadiswa, sekufanele kuthathwe
umuntu ozomela ubani umama iba kanjani. Bonga kakhulu. Kubaluleke kangakanani ukuthi uwaqambe ngamagama acishe afane amawele? Kubaluleke kangakanani ukuwaqamba ngamagama acishe afane? Kuwumuntu umuntu oyedwa kubalulekile ukuthi uwaqambe ngamagama afanayo, kodwa uhluke kancane ukuze bekwazi ukuthi uma ubiza lo ebothi ngubiza yena. Kuwumthetho, kuyisiko, uba umuntu oyedwa ngokomthetho futhi ubaqamba igama elilodwa. Ngizothatha imibuzo ewu-3 emva kwale ngoba sesiyaqa esikhathini ebesithembisene sona. Uthi uNjabulo, kuyiqiniso yini ukuthi uma elinye iwele lishona before kungcwatshwe elishonile, leli eliphilayo iwele alishoni liyenda? Uma lendile elilodwa before kungcwatshwe elishonile elendile, leli eliphilayo lingena kuqala emgodini lilale bese liyaphuma mase kuyangcwatshwa? Nokuthi kusuke kwenzelwani lokho? Ngiyabonga. Ngikuchazele ekuqaleni ukuthi kuyenzeka kanje. Uma lizoshona lizokwenda, angilungise lapho. Uma lenda elinye elizobekwa kuye kuqale leli eliphilayo, kusuke kuthiwa kuthengwa umkhokha wokuthi lo angamlandi loya, ngoba abahlukani bamawele beza kanye kanye, asihambeni kanye kanye. Kusuke kubanjwa lokho, lo abone engena umfowabo bese naye uyalandela, kusuke kuvala lowo mkhokha lowo. Yingakho kufunakala aqala angene kuqala bese uyalandela omunye. Eyi, nangu Nthabiseng Moloyi wamane wasibuza. Angiqale ngibuza ukuthi noma kuthiwa elinye lomfana elinye lesifazane kodwa fanele mekuyimawele nje fanele ungene noma kungena amene ubulili obodwa? Hhayi, mabe mawele nje funeke bengene. Okay. uNthabiseng Moloyi uthi ngicela ukubuza, ngiyiwele besilingcwaba last month elinye iwele lami kodwa azange ngangena kuqala emgodini. Manje ngifuna ukwazi ukuthi ngeke kungihluphe lokho isikhathi masihamba. Sorry sisi, deepest condolences ngokulahlekelwa iwele lakho, sikududuza nje ngenduduzo enkulu. Uthi ngeke abe yinenkinga njengoba engangena ngemgodini khathi beyofihla iwele lakhe last month. Lento-ke isekubalulekeni kokuthi izinto ey'njengalezi azikhulunywa. Ungathola ukuthi lo mntwana kubo noma abadala ababekhona babengazi ukuthi kumele kwenziwe lento. So ngampela siyazwelana nawe sisi, kodwa sizocela ukuthi ake liyokwenziwa isiko elinjalo, ngoba uvele uzokulandela izinto. Asisho uzokulanda, kodwa uzolandelwa izinto ezikhombisa amashwa ngoba leliya siko aligciniwe. Uma bekhona abantu abadala abakhona ekhaya, abahambe nawe bekwenzisa isiko elinjalo, ngoba phela sekwenzakele. Abakuhambise lapha kutholakale umlotha wenu lo esithi thina umlotha wasezaleni, kutholakale amanzi ngebhakede afudunyezwe, usiwe laphana, ufike ulale lapha eduze kwemfowenu bese kuthiwa kancane umhlabathi, ungakhululwa lutho. Emva kwakho bese uyavuka-ke bese ugeza ngalento, ngalo mlotha, ugezele khona lapho bese ubuyela ekhaya, ufike uhlambuluke ekhaya, uphinde kusale yonke lento lapha elokhuzeni elibeni, nalo moya wokuthi ulandelwe izinto ngoba ungenanga lapha uphele, ikwazi ukuthi impilo yakho iqhubeke, ngoba uma kunje izobhamba impilo, ngeke izibe right. Kakhulu. uNondumiso uthi Thokozani, umyeni wami uyiwele kodwa iwele lakhe lenda, impilo yakhe imile, yini angayenza ngoba akaze benzelwe lutho okuwusiko? Ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi ngoba usukhona wena sisi obhala ukuthi umyeni wakho uyiwele, lekelela nenze amasiko, mhlambe nenze lo ngasekho behlangene naye ubhuti lo acela inhlanhla zakhe, noma acela ukuthi into zakhe zihambe kulo mfowabo, ukuthi mfowethu nakho engikwenzayo
nakhe ngicela la ukhona khona ngoba somdala. Enye into engicela ukuyiluleka abantu banayo inkinga yokuthi abagcinelwanga izinto besebancane baze bakhulu baba badala, bese ungagcinelwa kwabo izinto kubamala entanyeni bephazamiseke ngoba kunamasiko abangigcinelanga wona. Ngithi-ke uma uthola upoto, gcina izinto obonayo ukuthi ayigcinwanga, zigcine impela nje uy'landelise. Uyazi kunabantu uthola ukuthi uthi ngiyolobolela ubaba ngoba ubaba akamlobolanga uma, hhayi ngiyoshadisa uma, noma hhayi-ke ngiyohlawula. Izinto lezo abasuke bezenza wena ungabona engathi bachitha isikhathi, kanti baya-ayina ukuthi kuye kuhle empilweni yabo, kungabikho la kukhalela khona izinto. Manje le kamfowethu lo obuzelwa umkakhe i-serious kakhulu ukuthi aqale ngokuncane, angaze efuna ukwenza iy'nkukhu, iy'nkomo noma iy'mbuzi. Aqale nje ngey'nkukhu, amakhandlela, amafruthi, ancenge umfowabo, mfowethu ngeke, ukuze phela nawe ngiganwe ngikuganelwe. Ngicela amandla ngoba njengoba nje umfowabo sahamba uzofuna umfazi kuye phela bamawele, uzomthatha ngani-ke uma impilo imile? Ngoba ungathola nje njengoba kukhiyeka izinto yilo uyakhweleza ukuthi ngey'lunga iy'nto zakho, mina ngiganiwe, wena nomfazi mina ngingamfazi. Ilo manje ongasekho onjani, obopha iy'nto zalo. Kodwa manje mebezoncenga kahle zovuleka izinto mhlawumbe kuze kufike nalapho ekuthenini-ke amakhele indlu, amvusele umuzi, igama lakhe lingapheli. Manje mekuthiwa uganela umfowenu kusho ukuthi fanele uthathe omunye umfazi? Njengoba lona nje yiwele, umfowabo akasekho phela, kufuneka amvusele umuzi phela, amthathele umfazi ozoyena ozovusa indlu yaleliya wele, azale iy'ngane ezobizwa egameni laleliya wele ukuthi-ke njengoba iwele lingasekho nansi indlu yalo, ngoba leli elingasekho libheke leli, amandla onke linika leli. Kufanele manje-ke amganelwe-ke, amthathele amakhosikazi, mhlawumbe umthathela 2 noma umthathela 3, kusekuthenini isikhathi sinjani. Webantombazane endelwa namawele babalana amadlebe, balana amadodeni amawele amadlebe. Nakhu sisobalekelwa amadoda eyothatha abafazi bese thaganela abafowabo. Asiyivumi leyo Dr. Mnguni, siyayinqaba ngoba nathi akuvunywa mekuthiwa iwele liyalilenda manje lifuna ngiyoliqomela ngoba lenda lingakaqomi. Angithi niyanqaba nini? Indaba thina kungavumi. Cha, njengokwemvelo phela anikwazi nini ukwenza njani. Umthetho uthi ithina abesilisa esakha imizi, nina nabasizi. So njengoba uzosiza-ke wenza umthetho wala usiza khona ukwakha, ngoba uzokwakha wakha umuzi. Kodwa uma ufica kuthiwa kunemfene, leli gama elithi bophakathi imfene, akushiwo imfene ngempela, kodwa kushiwo isimo esinzima sakulowo muzi lowo ukuthi ubosamukela. Ingakho-ke nje uma uthola iwele funa ulindele noma yini ukuthi-ke uma kuwukuthi kufanele livusele iwele lalo umuzi, kufuneka uhloniphe lokho. Sekuyikhona-ke njalo ukuphakela imfene lokho. Bayacela la ukuthi bacele itopic elandelayo nje kube ukuthi sikhuluma ngey'gubhu. Ngiyacabanga udokotela uzoyilungisa leyo ukuthi siyenza nini yokukhuluma ngey'gubhu. U-Innocent uthi umngani watholisa intombi ethize amawele agcine eshonele esibhedlela engaphumanga, aba namalanganyana nje ephila. Mengabe beshone besabancane bey'shonelele esibhedlela besanda kuzalwa, khona izinto ofanele benzele zona. Hhayi, bayenzelwa kakhulu ngoba ukukhweleza kwabo kuvele kungene kulezi ngane ey'zobelapha. Thola ukuthi akusalabaniseki-ke manje bavimbile. Kokunye balanye umuntu. Yingakho phela ingane ezalwa yiwele kuthiwa yimfusi, ngoba iyona esuke izophatha yonke into le eqhamuka kulamawele. Kubalulekile ukuthi benzelwe izinto zabo ukuze nabazofika befike vele thole kuklini. Imfusi ingane etholakala mekade kukhona abashonile. Elamamawele bakhona noma mhlawumbe abasekho, kodwa ingane le eba ngeyesibili emaweleni ibizwa ngemfusi.
Umbuzo wokugcina lo engiwuthathayo, akona umbuzo uNkhabiseng lo othi bekungcwatshwa iwele lakho, uyasichazela la, uyacacisa ukuthi angizange ngangena emgodini ngoba ngangikhulelwe, ngaphuziswa inhlabathi yasemathuneni kuphela. Bathi mangingangeni ngizochithekelwa yisisu mangingangena ethuneni. Uthi angenanga ngoba wayekhulelwe, kwathiwa uma ngase angene ethuneni uzochithekelwa yisisu, bamphuzisa inhlabathi yasemathuneni kuphela. Ungakwazi ukusinabela lapho ayifani ngempela-ke iy'ndawo ayifani iy'ndawo. Uma kuwukuthi ngokwindawo yakhona uyaphuza inhlabathi yethuna umuntu, akunankinga. Uma indlela ekwenziwa ngayo, kodwa-ke ngesikithi kuye kwenziwe ngale ndlela ukuthi lingene kuqala. Uma lingakwazi ukungena ngenxa yokukhulelwa, liyalala la lilala la, uthi uvulekile umgodi lilaliswe lapha eceleni. Futhi nakhona izisu lezo ziyebhekakala ukuthi zingaki iy'nyanga, bese-ke kubonakala ukuthi mekwangena iy'nyanga zingaka siyaphuma, mekwangena iy'nyanga zingaka angeke aze aphume, ngoba isiko elalilandelelwa kakhulu endulo. Hhayi cha, siyabonga kakhulu Dokotela. Ngisazama ukubheka lana ukuthi ukhona yini eminye imibuzo. Ngiyacabanga ukuthi sesiyithathe yonke imibuzo yanamhlanje eqondene namawele. Laba abanye bebebuza ngokunye siyobaphendula mhla sikhuluma ama-topic azo lezo zinto. Ngiyaphinda futhi ngiyabonga kakhulu izandla zidlula ikhanda kuSimphiwe Ndlela kanye noZamo Misi. Thank you so much. And guys, please ningakhohlwa ukuthi nje nenze usubscribe lapha ku-Dr. Mnguni TV, kuThenjiwe TV nakuThenjiwe Comedy. Kumahala ukusubscribe ku-YouTube, kanti thina njengabantu abama-content creators uyasisiza kakhulu. Bese upress i-notification bell ukuze mengabe silifaka ivideo ube wokuqala ozwayo, iyakutshela ukuthi useyifake ivideo entsha usibanibani noma nangusibanibani u-live, ungaphuthelwa ama-topic abalulekile afana nalawa. Noma sizokwenza u-live sesiyifake early i-video, uma ungabe usubscribe-ile uyafika-ke ephejini lakho bese uyabona ukuthi hawu bazoba live ngesikhathi esithile, ukwazi ukuthi uyihlele nawe. Ngiyabonga kakhulu Dokotela. Imaphi amazwi okugcina ongasishiya nawo? Cha, ukubonga nje kukhulu. Nami ngiyabonga kakhulu uthando, kusukela ake ngithi nje usisi uma ethi angibe khona njalo ngoMsombuluko sixoxe, ngibonga uthando ne-support ekhona. Ngikubona ngale ku-Dr. Mnguni TV ukuthi abantu bayangithanda, abantu bayangisapota. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi lokho kusuka ngapha kusisi, njengoba nithanda usisi, nabantu abaletha kini niyabamukela, nibathande. Ngithatha leli thuba nje lokubonga lokho, nokusho ukuthi angeke ngampela siphele amandla, sisazoqhubeka ney'nto ey'ningi ey'thinta thina abantu. Ukwelashwa ngemithi nangey'mbiza nangani ngani siyakwenza, kodwa ikakhulu la sithanda ukugxila ey'ntweni zethu nje ey'khathaza thina, nezenza futhi thina ukuthi silahlekelwe ubuthina, silahlekelwe ubuntu. Ikhona into ekade ngiyikhuluma ekuseni nomunye umelaphi, ngithi kuyena hhayi, kuqala babehlela omama ngomuthi. Ukuhlela akusikhona okokuthi into efika nabelungu ngoba kumele ujove. Ikhona imbiza eyenza ukuthi umuntu ahlele, ikhona futhi imbiza yokuvala ukuthi umuntu engabe sabathola manje abantwana, ikhona imbiza yokwenza ukuthi umuntu athole abantwana. Yizo ezazenziwa ngesintu lezo, kodwa manje seziyisilungu, okuchaza ukuthi abanye iyabagulisa lento yokuphila, mhlawumbe nokudla amaphilisi nokujova, abanye bafake izinto ey'thize lapha. So ngesintu kodwa umuntu wayephila ngenxa yokuthi ukhona umuntu akazowuphuza,
noma ikhona indlela azokwenza ngayo esihlahleni esithile avale ukuthi engabe sabamba uma wayovula uyabamba. So sikhuluma izinto ey'njalo nawo kamawele ayisintu awasona isilungu amawele, angeke ulandele isiko lamawele ngesilungu, ngeke funa ulandele ngesintu ukuze lamawele akwazi ukuphila. Ngaleyo ndlela-ke ngithi njengoba kunale channel yesintu kubalulekile ukuthi-ke wonke umuntu azi ukuthi unayo indawo ephephile yokuthola izinto zonke ayifunayo zesintu, azazi ukuthi-ke ngesintu senza kanje. Uma ufuna ukwazi ngokugula ngokwenyama, ukugula kwasemzimbeni ini uzokuthola khona la, kodwa kakhulukazi sigxile ey'ntweni zethu thina abantu okungukuthi abanye abantu bathi bayakhuluma ukuthi siyayithanda into yenu kodwa sisizwe isiZulu, siyayifuna impela nathi ukuba ngamalunga alomndeni wenu kodwa isiZulu asikho. Into enikhuluma ngazo masilandela ziwusizo. Engqondo ukusho ukuthi-ke ukubonga kwami ukuthenini abantu abakhuthale, sibe umndeni omkhulu, lento iyande izifike kunombani azi ukuthi nje mangifuna ukwazi ngento ethile ngiyalapha kuthenjiwe TV ngifike ngithole ngento ethile, ngiyasesha ngithi nje amawele utholakala, ukuzala umbethe utholakala, amanzi amnyama utholakala, amanzi amhlophe kutholakala, ngoba izinto lezi zifuna ukuthi wonke umuntu ngampela abantu bengangeni eweni. Nalaba abafuna sikhulume ngey'gubhu, ngelinye ilanga siyokhuluma nangazo iy'gubhu lezi, nithole ukuthi kahle kahle uma kukhulunywa ngey'gubhu kusho sobe sichaza ngazo, sobe singasho ukuthi abantu abazoyithenga, sobe sibachazela bazi nje. Ulwazi lubaluleke kakhulu, ukwazi ngento ukuthi lento lena ngampela okuthiwa yisigubhu yenzani, iwele lenzani. Ngiyaxolisa-ke bakwethu useseyangazi ake bengisathula base sikhuluma ngihamba unomphelo kuze kuhambe isikhathi sebengazi abantu bengasasithandi bethi hayi ngeke ukhuluma kakhulu ubaba, hayi sibe simbone. Kanti sengizama ukuchaza bakwethu ngixole. Ngiyabonga kakhulu, inkosi inigcine. Kuyiholide kuyiholide elikhulu lemtitilizo kusasa. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu abe nani, anilondoloze, anenzele umusa kakhulu niphile nemindeni yenu. Uzoqala uDisemba, ngithi uJehova anilondoloze emkhulekweni-ke siyanibeka noma yinini ukuthi uNkulunkulu akabe nani, anenzele umusa, anigcine. Amen. Dokotela, kukhona ababuzayo ukuthi basey'ndaweni ey'kude njengako-Cape Town, uyakwazi yini ukuthi ubasize efonini noma fanele bafike kwakho mathupha ukuze ukwazi ukuthi ubasize? Cha, bayasizakala Nkosi yami abakude njengabo-Cape Town, overseas, ngiyakwazi ukubanceda. Engabancedi abala eduze, abasuke eduze nje angikwazi ukubanceda ngefoni ngoba baseduzane, bayakwazi ukuze, kodwa labakude bayakwazi ukuze. AbaseGoli angibasize efonini ngoba ngabakhela iy'nsuku njalo nje ekuqaleni kweviki ngisuke nginabo, kodwa othi use-Cape Town, uphesheya, kuphi siyaxhumana, ngibhizi nabo nje, ngiyabalungisela iy'nto zabo, ngiyabaphosela, ngibenzela konke ngoba bakude abakwazi ukuzizela. Kodwa abantu bengangikhohlisi ngoba khona omane avele athi hayi ngikude, ngilapha eKapa kanti ukhona la eduze. Ngigcine sengithola uma sethubela i-address ukuthi lo muntu lo la udlale ngapha. So-ke ngiyakwazi ukubona ukuthi uyaganga ngoba nami ngisuke ngenzela ukubamba abantu abasuke bela egcekeni, abasuka ey'ndaweni ey'kude ukuthi ngibenzele. Uma sengiqedile ukusebenza sengihlezi bese ngiqala-ke manje ukuxhumana laba esuke sakha ama-appointment nabo ukuthi sizohlolelana ntambama noma sizokhuluma ntambama, ngikwazi ukuthi ngibanake. Ilokho. Hayi, siyabonga kakhulu. Ngicela sibakhumbuze abaseGoli ukuthi ubabona nini. Kuye kube isonto lokuqala enyangeni, angithoya ngale Goli. Yebo, isonto Okay, lokuqala enyangeni. sibakhumbuze ne-address bese sibakhumbuza nangemtitilizo. Cha, siyabonga. Ngomhla ka-2 nangomhla ka-1
futhi umhla ka-1 umhla ka-2 uLesibili uLesithathu ngizobe ngiseSoweto eMndeni South Mokoena Street 1625 eSoweto eMndeni South kuMokoena Street igate u1625 ngizobe ngisebenzela lapho bese mhla ka-3 zobe sengibuya-ke sengize ekhaya ngizobona-ke laba abasekhaya ngoLesine nangoLesihlanu. Ngomgqibelo sekuzobe sekuyinkonzo enkulu-ke ispecial la sobe sinikeza khona abantu izinto zonke ngo-one price. Ngisho ngabe kuthiwa ufuna ini ngale kwalezi kuyinto ey'philayo imikhovu, zigubhu, inkosazana, otokoloshe, iy'nyoka, amajuba, yonke leyo nto leyo impaka lamakati ekuthiwa zimpaka awukwazi ukukuthola ngalelo langa. Kodwa sidinga abantu abafuna izinto zenhlanhla, ukugeza inhlanhla, emsebenzini kukhanye, isikhundla. Osisi abafuna ama-blesser ngoDisemba bayayithola into ezobanika ama-blesser. Kakhulu bavumelekile khona lokho uhlobo lento. Omama abafuna obaba baye kukuyoba ama-blesser bafuna ukubavalela ekhaya ngoDisemba ngoba benemikhuba le mdoda bayahamba bazabuye ngoDisemba. Omunye wabuye esethi nje indlela ebumude ngayo ulayini wahamba ekhaya ethi uyothenga inyama yesishebo wahamba ngoDisemba 5 wazobuya ngoJanuary 7 wathi ulayini ubumude awunawo umuthi wokubayekisa ukuhamba. Azi-ke mengabe ukuthi Slay Queen sikababa nomama sebeye kumngini kokubili, omunye ufuna ozomhlalisa ekhaya umuthi ubaba, omunye ufuna umuthi ozomenza ubaba aze kuyena ngoDisemba, uyolokhu ehlala esukuma engabe kuyokwenzeka kanjani sebeze kuwena bobabili. Hayi, iyahlekisa kakhulu kodwa-ke phela akukho okudlula uNkulunkulu nedlozi ngoba le mithi esiyiphathayo ayisebenzi mingenadlozi futhi-ke ayisebenzi uma ingenabo uNkulunkulu, iphela amandla. Abantu mabeza kuwe ungenawo amandla kaNkulunkulu kwesinye isikhathi bagcina bengasezakele. Le okhuluma ngayo bengayithatha sengathi hawu wenza izinto zakhe usisi zokuhlekisa, kanti ngampela kuyenzeka lokho. Abantu bekhendle kumuntu oyedwa beshayane ngomuthi womuntu oyedwa, igcine sekwenzeka lento eyishoyo. Izinto lezi ey'khona ezenzakalayo kodwa ngamandla esinawo namandla kaNkulunkulu khona la okwazi ukuthi uma uthintile ngampela umehluko ubonakala. Sikhuluma ngespecial esithi ayikho into abantu abangeke bayithole bazobe besizakala mhla ka-5 10 o'clock siyaqala ispecial, ngo-4 sizobe sesiphelile. Ngo-10 kuya ku-2 noma u-2 kuzobe kuseyispecial bese basuka lapho-ke sekuyi-1 on 1-ke. I-1 on 1 iyona esingazi ukuthi izophela nini, izophela ngokunqamuka kwabantu kodwa ispecial ngo-4 nje bazobe abantu sebekhululekile bebuyele emuva. Manje-ke ungakwazi kodwa ukuthi njengomama bey'ngane base-South Africa njengoba uhulumeni esesiphuca u-500 nje kuza noDisemba, awunawo umuthi kodwa esingaphephetha ngawo uRamaphosa sonke soma wey'ngane esimane simphephethe nje ukuthi asibuyisele u-500 bethu. Nani nimane benemithi esingayidingi nje thina sifuna umuthi ozokwenza uRamaphosa asikhokhele labo 500 asebathathile. Awunawo ngesikwazi ukuthola. Khululekani, yazini ukuze nje ningaze nje lilokhuzana nifuna umuthi kumina ngoba nibaningi futhi ngaqepha. Phela nihlangane nina nitoyitoye nje nilungisele laba abangoJuni 16 nalabo abahamasha bayephulwa niqopha umlando ukuthi nje nake natoyitoye nafuna u500 sizoba right lapho. Mina kodwa yazi Mnguni ngibona ngazi ukuthi-ke into ningitshele guys ukuthi icebo lami ngelisebenze futhi ngizoyenza ivideo ezomcela uhulumeni ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi kuyamhlula ukuthi alokhu esinika imali ngenyanga. Amane asinike nje i-once off yemali yokuthi umuntu ayothwala abe nenyoka yakhe ngesiphinde simhlule. Amane nje asinike nje umuntu nomuntu athola isamba sokuthi nasi isamba sakho uhamba uthwala, nasi isamba sakho uhamba uthwala. Simaye sibe rich sonke eSouth Africa angabi bikho ozohlupha omunye.